Lele ngane yakho ngoba uthe yayimali mawucabanga iyayiphipha ubani ingakwazi ukuzenzela. Yafundiswa ubani? Phela mina uthi yayiphipha ubani Nkosi yami. Ayihlangene ingane. Hayibo, ngifuna imali yokondla ingane nami. Angisebenzi. Wedlulile. Sanibonani. Ngiyanibingelela. Welcome to our show Uwehlukile. This is Uwehlukile guys. Njoba nazi ukuthi yonke into ayifani, iyahluka. So yiyo ke le show elungisa inkinga ezinjani ezingafani. This is your host, the most uPinky Tabete, uanti we country. Uvukile uMalambane, akekho omunye. Ntokaze mina iqhamuke emlazi esigodini sakayu, isection lenkuluma ngayo. Iphuma le la ezalwa khona emuva embumbulu enkomokazi. La kukanya khona ngehleza eziphuza kuphi khona enkomokazi esigodini esigcwele amatshe. Yimina ke lo bayangaza abaqhamuka nami la ngiqhamuka khona. Kulungileke engingakusho namhlanje into engiyizele ngize ngodaba lama mezala kanye nomakoti abathanda ungqubuzana kunezinto engahlangani khona la bengaboni ngeselifanayo khona othi ngikuphathela iparcel khona othi iparcela akulone lami. Kusho ukuthi ke ake sinikeze usithandwa sami. Kunjani mntakwethu, uyaphila? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila nami sakamukela ohlelweni luthi Uwehlukile TV show. Ngubani oqhamukaphi kumayelana nani lokho sibhalele kona kuthini ngoba phela sina ababukeli la abafuna ukwazi ukuthi njengoba sihlezi phambi kwabo bemosha idatha labo ngathi bafuna ukubuka into ekuyona yona awukubatshele ukuthi ngubani, ungatsheli mina naba. Sanibonani babukeli. Igama lami nguSamkelisiwe Luthuli. Namhlanje ngizokwishow ngizokhuluma ngodaba mayelana neboyfriend yami eyashona enyangeni edlulile. Yangishiya ingikhulelisiwe. Kodwa uma wakhe ubengawazi lokho ngoba bengakaze ngivele kubo nayo bengakaze vele ekhaya. Behlala so2. Sesithandana iminyaka ewu5 ihlala so2. Imndeni yethu ayazani. Wangishiya ehambe ethi uyosebenza akaphindanga wabuya wangishiya nesisu. Uthi uyosebenza kuphi sisi? Akaze angitshela ukuthi wayesebenza kuphi. Wayehleze ephume endlini ethi uyosebenza yena uyophanta. Ngingazi ukuthi usebenza kuphi. Abuye nemali, abuye nazo zonke izinto ezikujabulisayo. Yebo. Ujabulele leyo mali ukuthi hayi usebenzile uboyfriend wami. Ngijabule ngoba mangimbuza wayethi hayi akubalekile ukuthi usebenzaphi as long as mina mangihappy nje mayifika nemali manje ngangithula kanjalo ke. Uyihla wena indaba ongabibikho sekhaya nihlale nobabili kwenzakalani ize nihlale nobabili? Hey, ekhaya saba nengxabano nje ngaxabana nomana so ngakhetha ukuthi ngihambe kuyohlala naye vele wayengijabulisa engenzela konke. Okay, njengamanje uphi? Abangani bakhe bangitshela ukuthi washona wangcwatshwa kubo. Washona? Mina ngangakwazi konke lokho. Wahamba ethi uyosebenza kumina. Mangithi sengiyamfonela engcingweni angisamtholi. Ngase ngahamba ngayobuza abangani bakhe ukuthi kanti washonaphi mase bangitshela ukuthi usengcwatshiwe. Hawu. Nje ngase ngasho ukuthi ngifuna ukuthi ngiyobona umndeni wakhe ke. Ngcono benginikeze i-address yakubo khona ngizokwazi ukuthi ngixhumane nomndeni wakhe. Kade uhlala naye wakhulelwa. Yebo. Ubephanda afike nalo mani ngaleso sikhathi. Yebo. Awazi lutho ngokushona kwakhe. Angazi lutho. Uzwa bethi. Ngizwa bethi abangani bakhe. Awazi ngisho umngcwabo wakhe. Angikwazi. Wathi menyamalele isikhathi mhlambe esithize wayitshela ukuthi ukephi usaphanda? Ngangitshela ukuthi mhlawumbe ugodukile uye kubo noma mhlawumbe uthola omunye umsebenzi okude mhlawumbe. Manje ngase ngathola abangani bakhe bangitshela ukuthi washona wangcwatshwa. Nani ngazwani nabani bakhe? Hayi, ngangazwani nabo abangani bakhe. Babefika kodwa endlini. Yebo, bezohlala nje bonke. Kube mnandi. Kube mnandi. Uma seshonile abasafiki. Abasafiki. Unothisa nini ukuthi ngathi akekho noma nje wawuyithethe uyabuya apha until uthola imessage ukuthi akasekho? Nangihleli ngicanga ukuthi uyophanta kwazi kwaphela izinyanga. Ngabona ukuthi hayi kumele ngisukumele lento le. Ngahamba ngayobheka abangani bakhe la bahlala khona. Bangitshela ukuthi bangene ezingozini zemoto.
basinda bona yena washona wangcwatshwa. Manje mina into engididayo ukuthi indaba pho kuwe bengangitshelanga ukuthi washona khona nami ngizoza emngcwabeni njengomuntu wangimithisa. Angithi uthe wena bebengakwazi kubo uma ulindele ukuthi kubo indaba bengakutshelwa ukuthi uzotshelwa bangatshelwanga abangani bakhe kubeni wena wazana abangani kuphela because any relationship yaziwa abangani kuphela. Engazi ifike ekhaya nanifihlile ukuthi nihlezi nobabili usho njalo. Nanithi nizofihla kuze ube nini ngesikhathi usokhulelwe wawuthi uzokwenza njani ngale ngane nizophinde futhi nikhulise nobabili ingazomuntu. Ngangithi siyoyikhulisa soba u2 wavele ekhaya akasekho umuntu engizwana naye ngayiphumela ngahamba ngayohlala naye shuthi bese soyikhulisa soba u2 ngomphanto wakhe. Abasho ekhaya ukuthi buyele ekhaya ngoba usamncane. Cha. Uneminyaka mingaki? Ngina 19. Wena neminyaka mingaki yena? Wena 22. Wena 22. Yebo. Okay, manje ufisa sikusize kanjani? Ngifisa ukuthi ngixhumane noma wakhe ukuze sokhuluma ngendaba ukuthi ingane ngizoyikhulisa kanjani njengoba bayo washona. Bengangitshelanga futhi ukuthi washona angazi lutho nje ngaye. Usithwalisile kanzima ngoba inkinga obhekene nayo ukuthi awaziwa kamfana ugcina waziwa abangani bakhe akekho nje umuntu engathi imdala engathi uyena ungayikhuluma indaba yakho umuntu ocabanga ukuthi fanele athole lo daba uma wakho uma umfana kuphela. Sizamileke ukuthi sikufunele kamfana njengoba kade usho ukuthi ufuna ukuzanyela ukuthi at least uthole uma wakhe ukuze ukwazi ufika ukhulume naye uveze lonke lolu hlazo nalolu bisho bishe kulona onzima kangaka. Nindaba nenza into efana nalezi niyiyekelele bafana nize nobakhulelelo niswenithenjisweni lengaka. Wathi ukuthembisana? Wathi uzongishada. Wathi uzokushada? Yebo. Wawuyibona wena umshado lapha nanhlezi nobabili? Hayi ngangubona indlela ayephanta ngayo. Imali ayenza nje njalo ngosuku. Ngangibona ukuthi umebuya ke nalokuthi ukuthembisa uzokushada webuya namalini? 5,000 wayebuya nawo ngosuku. Wenze yonke into oyithandayo? Ngenze yonke into engiyithandayo. Yonke emothi cha umshado khona la. Kodwa awazi uhlobo lomsebenzi olenziwe iboyfriend yakho. Mangabe lo msebenzi abenza bekumsebenzi wegazi ongathini ngikutshela ngithi mina sengiyakutshela namhlanje sifunile senza yonke into sathi ukuthi bekumsebenzi wegazi abewenza uzothini? Ngeke ngisho lutho ngoba vele le mali ibingisiza bengenza zonke izinto engiyifunayo. As long uphilile wena nayo. As long ngiphilile nje. Uyidlela imali. Ngidlela imali nje. Oh okay. Hayi kulungile ngane yami. Into engizoyenza ukuthi sikubizele uma kamfana. Sizamile ngayo yonke indlela suwehlukile ukuthi sikufunele ikhaya la uthi wena umithiswe khona. Futhi uneshow ukuthi umithiswe khona ngoba bakhona ngithi abazi ukuthi wena uthandana nomuntu abangayi witnessa leyo into. Yebo. Bakhona. Bakhona. Abangani? Bomfana. Ibona bodwa abantu omngaba. Ibona. Emndenini kamfana wazo umuntu. Angazo umuntu. Kini ayazi iboyfriend yakho futhi. Ayazi. Ngoba nakhona uflathela ikhaya. Uyibona right impilo biphila? Hayi ngiyibona i-right. Wavela ekhaya bangidubile Nkosi yami. Ayikho into abangisiza ngayo nje. Yena ubengisiza engenzela konke. Yazi uyishaya isifuba? Hayi yazi ngiyakubona. Shame. Uyamkhumbula? Yena ngiyamkhumbula shame. Njengoba umkhumbula wenze njani njengoba engekho? Ngiyahlala phela Nkosi yami ngibukele izithombe zethu. Abafika abangani bomfana bezokuvakashela? Cha. Mase bafike bezokuvakashela bakutshela ukuthi bangasi occupy ispace sakhe ngenze njani? Hayi ngeke ngize ngivume. Oh, okwakho nje ukuthi kuphela ingane ithole ikhaya nani. Yebo. Okay. Ngiyawubonga ke umbono ophusile babukeli ophuma enganeni ukuthi no matter bekhona abangani bakhona badlala le role yabo engeke izifike ekuthenini yena kudinga ukuba ngaphansi kwesandla sabazali bamfana babone ama damages ayenziwe umfana wabo asesele nawo. Sihambile ke sayo kumfunela suwehlukile umndeni wakamfana. Umamezala ngenhlanhla simtholile noma singamazisanga ukuthi simbizelane. Kodwa ke sibona ukuthi akasondele eduzane azozwisa nathi nayi inkinga yenkanakane eqhamukayo. Ngoba phela mase kukhona umuntu emhlabeni sese kukhona inkinga efanele ukuthi ibhekwe. Ayikwazi ukubalekela into efana nale ngoba phela umuntu ufanele abheke athola usizo akhombisa ukuthi ubhilo ngapi. Ngoba phela ngaba buhlungu ukuthi uyishaya isifuba nje ugele ukuthi le ngane yakhona ngalomuzi kanti akusikhona. Sesiyozwa ngabo ke abakamfana ukuthi
kuyikona kona bayamazi noma abamazi izozwakala kwamezala. Babukeli simtholile ke umama njengoba bengishilo ngathi sizobuya naye. Sizamile ukuthi simthole bengelula kodwa simtholile ukuze ingane ikwazi ukuthi izobika lenkinga eyithwele. Ngoba phela umuntu mase eyithwele esekhulelwe sekufanele ngempela kakhulukazi babe nganakekho. Sikhuluma ngomuntu ongekho la ekufanele ngabe uyena odecide ngale ngane noma kube uyena ongabe uyacacisa ukuthi ingane abizo ukukhula kanjani. Usezosala yedwa manje, usele yedwa manje usehambe efuna umndeni. Lo umndeni efanele ngabe wawufuna esaqala ukukhulelwa wathi yazini baba wengane yami njoba ngikhulelwe nje angikwazi ukuhlala nawe kuphela ngoba lengane akuyona eyakho wena nawe unamazali egcineni lengane kufanele ifinyelele kubazali kodwa akenzanga lokho umkhwenyana. Okunalokho wenze njani? Wayihlala uboyfriend bayihlalela bayiqhubekela kanti akazi ukuthi future iphetheni uzohamba nini. Yayibona lonto so sekuyinkinga ke ntombazaneni kodwa ke sikuthini nitholelile kumamizala nange ngena siyabingelela sithando sami kunjani namhlanje? Ngiyaphila mama njani? Siyaphila ma, siyaphila. Sixolise nkosami ukukubiza ngalendlela bese kubize ngayo bese ngena choice. Isimo besiphoqa yabo so saphoqela ukuthi sizame ngalama means sisiwazamile kodwa kusalayo asikubizele into embi. Sikubizela ukuthi njengomama uzele fanele uhlezi uqwashile uhlezi ulindele izinto eqhamuka ngoba njoba sabazali nje nanoma yini yaqhamuka kodwa akuyona into etheni into ezolungisela. Ngikubuka umama othembekile esokhuluma udaba lethu lukhulumeke kahle. Ngisacela ke sithanda sami ungisize ubingelele ababukeli ubatshela ukuthi ungubani uqhamukaphi ukuze sikwazi ukuthi sithi basiqala udaba kuba ababukeli sebeyazi ukuthi sihlezi nobani e-studio singavele singene edabeni ungaziwa ukuthi ungubani. Ngicela ukhulume nababukeli ubabingelele. Ngithanda ukubingelela ababukeli igama lami uZama wakanqumalo ngisuka eMlazi kaF. Okay. Uma kamfana lo bese introducer mawakhe ngiyazi ukuthi unendodana. Ubunendodana? Yebo, kunjalo. Iphi? Isiyashiya emhlabeni. Yanishiya? Yebo. Kwenzakalani? Ngasho ukuthi kulezi zinto nje zeingane zokuthi uyazazi nawe izingane zinjani. Bakhule nabafana bakhona nje endaweni abangabangani kube ukuthi baba yiqinjana ekuhlanganiseni imiqondo ke yabafana uyabaziki. Ba decide ukuthi hayi cha nakho kusilungele ngoba imali esheshayo. Bagcine sebengene ebugebengweni. Kwaba indaba yokuthi ngelangathizeni bahamba enyanga nje edlule bahamba nabangani beyokwenza yona lemsebenzi nanokuthi nendodana ke bese ngabantu vele abazwanayo so okuningi benkwazi ngayo ukuthi empilweni yakhe ubani ukhona kwenzakalani. Bahamba ke nabangani beyosebenza lemsebenzi yabo ngebhadi nangenhlanhla wabe sesala ke enkundleni kwasinda ke abangani bakhe. Wasala yedwa kwabe sekusala yena ke enkundleni. Bathinteka laba abanye kodwa akubanga bucayi njengaye owagcina sesishiya emhlabeni basinda abangani. Kwakubi lokho engizwayo. Hayi kona sekungconywana manje ngoba nenyanga seyithe ukudlula nomuntu wathi ukuphola. Sekuna how many months kwenzeke lesigameko? Mangaqamba ngasho ukuthi 4-5 months manje. Umuntu onganani over 30 lutho nje. La ma 20s. Bebena 21 last year ngasho ukuthi ubena 22 kulonyaka bethi 22 kulonyaka. Umuncane lo muntu. Umncane impela. Ubaba uphi? Ubabakhe kwenzeka izinto emhlabeni ngagana ubabakhe ngoba ngokuzalwa ekhaya vele ngokamdlalosi kodwa ngaganela kaNxumalo. Ila engabe sengithola khona ke uSandile ngimtholela emshadweni. Kwaba uyena vele ingane yami. Nje ubabakhe bowumuntu osebenzayo ngokuzikhandla emfundisa ndodana kwenziwa ukuthi mawenza nje njengomuntu wesilisa mangihamba emhlabeni ugada umama wabamba kulawo mazi kwawukuthi amandla nami angikwazanga ukuba nawo ngoba nemali ezayisele zamfundisa waze wafika kaMatriculetsheni kwase kumele aqhubeke nemfundo ephezulu amandla angafika. Ilapho khona ke abangena sebengena kulomkhakha wabo wokuganga kodwa ubaba naye washiya emhlabeni washona ngiyacabanga wayena 14 noma ena 15. Kwase kwabhlungu. Yebo kunjalo. Yakumnandi. Hayi kodwa ingane yakhula phela. Iyakhula. Noma ingekho imali kodwa ingane yakho. Kunzima kwamzala. Ngasho kodwa ngithi mina ngiyaduduzeka ngoba eyami ayifana nomngane wami. Yebo. Akukho engingangakwazi ngayo. Zonke indlela zakhe ozazi. Uphuma kwakhe nje mama ngisayothenga ini. Mama sengibona ubani, mama nansi intombi, mama nakho kunjalo. Wayengazisa nje akukho engazisa engaba into engaqhamuka manje engabe phela isingishaqaka isengithusa. Kodwa nje akukho bengingakwazi.
kodwa uyazi ukuthi njengoba sabazali nje ukuthi nabo banemfihlanyana eziba khona more especially mhlawumbe mabazi ukuthi into inehlazwana bayakwazi ukuthi bayifihle abayivezi zonke izinto kwengayena lo muntu hayi angicabangi kulo wami hayi cha ngaze ngibeke ngempela isandla sami sesinxele yonke into ebeke etafuleni wayi ngangazi nje ngoba even imali yakhe ngangize ngidlale ngayo ngithi hey nawe kulunginika imali yokuganga kodwa ngoba isisheba sikho sengiyohamba phela ngiyothenga ngoba uzobuya ulambile ubuya khona la uyabona ke njengomzali madoda ngoba kwesisikhathi siyazidla izinto esingazazi siqhamuka kanjani kunjalo mhlawumbe siqhamuke enyembezini mhlawumbe siqhamuka kephi ngoba usuku ungazi ukuthi singanakho khona okwenzeka umkhuleko kuphela nje sithemba ngawo right phela okay babukeli okungijabulisayo uma kamfana uma ngikhuluma naye umuntu impela omazi kakhulu umfana wakhe alikho ikhona akhombisa ukuthi akalazi lendodana yakhe izinto eziningi bebeyishare noma ngabe khona kutholile la kuthole khona ubebuya athi ma nakhe ngikutholile asibone ukuthi impilo iqhubeka kanjani ababaningi ke abafana abanjalo abafana banezinto eziningi abayifihlayo ufana uzoyimba into umzali ukuze uyithole kungabi lula kodwa ufanele uzwe ulwe uthole ukuthi umfana wakho wazi ukuthi uyaphuma esikoleni kanti umfana wakho akayi esikoleni umfana wakho kunemjondolo abahlala kuyona benza izinto ezinkulu ongazazi kodwa ngeke azasho and mase kuphuma isikole umbone ngena nothayi and uphuma clean abuye clean kanti inkulu into ayenzile so umama unenhlanhla ngoba ayikho into abengayazi kamfana wakhe masiphathele ke i-visitor lana namhlanje kunosisi officer ukwazisa ukuthi ubani kungani ethe thina masimzamele wena ukuthi azokhuluma nawe akuzukushiwe mina lokho ngicela ukudedela kuyena ukuthi introduce kwena and then mase yakutshela ukuthi udaba eze ngalo lumayelana nani okay sithando sami nangu ke i-guest yakho yanamhlanje ukuthi sikuzamele Sawubona ma. Yebo sisi njani? Ngiyaphila igama lami nguSamkelisiwe wakaLuthuli. Mina ngiyintombi yaSandile. USandile wangimithisa. Angazi noma wake wakuzwa yini lokho ngaphambilini. Sima siqale phansi. Uyagijima manje. Ugijima impela. Hayi cha kahle ngane yami ngithi ngisa register lokho bukusho. Intombi kabani? kaSandile wakho lo obandayo. Yebo. Asiqaleni phansi ngane yami mama. Ungibizeleni la. Kahle sisi ngikubizela lona lolu daba. Lolu. Yebo umntwana usibhalele uthi umntwana ukhulelwe una 7 months. Wakhuleliswa indodana yakho. And uchaza isimo esicishe sifanele zosichaza ukuthi isiyaphanga la ayisekho emhlabeni but ukushona kwayo yena ubengakwazi ngoba bebehlala bendaweni isikhathi esiningi. Hayi ngiyaqhubeka sisi. Yebo uthi kanjani ngane yami? Ngithi mina ngiyintombi yaSandile. USandile wangimithisa futhi kade ngihlala naye. Sesithandana iminyaka ewu5. Cha behlala endlini yethu. Hayi besiqashile. Hey unendlu ubusebenza? Cha bengasebenzi yena obesebenza. Khani ukhulelwa ubona ukuthi manje ngoba nansi ingane yami isincwatshiwe wena sekufanele uvuke la uvuka khona qwaqi uze kwami uzongitshela ukuthi usukhulelwa ingane yomntana wami. Yebo ingoba ngazi ukuthi ingane ngizoyikhulisa ngani mina ngoba ucabangeni uvula imlenze ubheka phezulu ubala ukuthi nanku umuzi nansi imbobo ubucabangeni ngicabanga ukuthi uzoyondla ingane ngalomphanto wakhe awenzayo. Kini kuphi ukhuliswephi? Mina ngoba ngathi imfundisa unayo ukhuliswephi? Ngikhuliswe Entuzuma akude mangisuka ngicabanga amateksi amabili kahle wengane yami abazali usenabo? Nginabo abazali. Okay awuze nalengane kwani ngiyayizwa ukuthi nje yona idlula kanje nakanje kodwa uze naye uqhubeka nahlangana kuphi kunjani? Sahlangana esikoleni sinoSandile. Sathandana sagcina sihlala so2 wangimithisa kuSandile namhlanje ngithi ngizokubikela ngoba kade ngamgcina angimazi ukuthi washona phi. Nami isisu siyakhula la lengane izozalwa angazi ukuthi ngizondla ngani manje ngiyawudinga umndeni ozongilekelela. Ngokuza kwami ngane yami ukuthi angiphuphi ngiyavuka sisi nawe ukhona ngithi sizwa sonke lento ngisuke endlini
kwathiwa ngize la ngize ngento ebalekile ngizothola eminye imphumela ngokuthi ingane yami kwenzekalani kuyo yalimala kanjani ngoba bekusaphenywa namaphoyisa. Wena uzovumbuka ehlathini uzohamba buze ngoba ufunani? Ufuna imali yami noma ufuna imali ufunani? Yini oyifuna kimi? Ngifuna imali yendoda yami ezokhulisa ingane le indoda yakho mshayeleni izandla nimbuke. Indoda yakho. Indoda yami. Angikhumbuli oZwide, angikhumbuli omkhatshwa bekhipha inkomo ibheke. Uthewa kabani kambe? KaMadlanduna yebo kaLithuli. Angikhumbuli isikhipha inkomo thina kaZwide siyikhombe kaMadlanduna. Wena usukaphi ngoba usuvutha nje usuthi usumitha ingane yomntanami. Umntanami loyo? Yebo. Engazi noma iscrapper usilandela usilanda khona wacabanga zonke inkinga zakho lwathela ukuvuka usizwa wacabanga ukuthi uzokhalela koZwide. Ingane yasandile le ngiyiphethe la. Ngasiphi isiqiniseko? Ubani nje ongamsukumisa uthi nanga ngangifakazela? Abangani bakhe bayakwazi. Awubale nje noma babili ngamagama ngibona ukuthi cha ngempela empilweni yomntanami ubusuhleli ngoba phela ngiyabona wayiqhasha wena enkampanini enkulu yakaZwide. Ibaphi labangani? uZanele noLucky. AwuLucky. Hawungcono ngoba noLucky uyamazi. Uqale nini? Kade ngaba yakho ngoba phela mina akaza akhuluma ngayo ingane yami uSandile. Noma mhlambe kuthiwa kwenzeka mhlambe ubuyiphupho kuye. Wena wasuke walithatha iphupho wayenza impilo ongayiphila emhlabeni. Yiphi lempilo obuyiphila noSandile ngoba angikwazi mina. Umntana makazi ayiphathe yakho mina bengazi even ianda yakhe mayisinembobo ukuthi ngiphuma ngeka Mr Price ngiyothenga ianda. Wena ubani? Ufunani? Awuyisho le mali uyifunayo ngibhale phansi ngane yami sami sebank ngiyokukhiphela. Ufunani kimi? Ngoba umntwana nami ngivusela ubhlungu manje ngivusela ubhlungu ngizokushanga empamuza le manje ngane manje ngeke uzoqala lutho mayi babazani babazani Mazulu ngengikwazi uzoboshwa sisi ngicela ukumlalele nje akakhulumi engiyazi ukuthi amaphapha aphakeme nje awuzenzi ubungalindeli into nje ngixolise nami kakhulu ungayilindela enjena ngixolise nje nami bekufanele ukuthi khona ngicela ngitholile egcineni. Yebo ngiyezwa angilwi nawe siyalungisa ngithi bengifuna kulunge asilungene kudlule ngiyalibona ijele livuleka ngiyawubona umbhedo uqonda emaselini ngiyayibona ngingena ngigwetshwa wengane yami hey ngiyacholuka kuba nje na verse kuba nje kodwa yabona mamezala ukuthi usiphi isimo yabona ukwenza izinto emfihlakalweni ukuthi namhlanje kunjani kumnandi usubhekene naye yedwa manje esekulesimo indodana yakhe ayisekho engabe ekhulumela niyazenza izinto ebumnyameni kodwa egcineni ifanele sifike ekhanyeni ukuze silunge. Usefuna ngithi kukhanye ngoba nakho phela kumhlophe kuyakhanya. Usufuna kukhanye manje usufuna imali yakwami. Ngifuna imali ngifuna ingane ikhule nami phela. Ngihawukela ufuna imali zabantu. Awufuniswanga yingini. Nawe akuyona yakho endoda yami imali. Babazani Mazulu. Yibo. Lele ngane yakho ngoba uthe yayi imali mawucabanga yayiphipha ubani ingakwazi ukuzenzela. Yafundiswa ubani phela mina uthi yayiphipho ba Nkosi yami ayihlangene ingane. Hayibo ngifuna imali yokondla ingane nami angisebenzi wengane yami yibo ngane yami ngisize iba right ma ngisize ngicela ngiphe amanzi ngisize water please ngiyafa my awume wenkosi yami weSandile wazi wangifaka kodwa bapho umkhatsha bapho uZwide Nkosi yami bapho sothonde Nkosi yami Jehova hey ngayizala inkinga maye ngangithi ngiyayazi inkinga engizele hey angiyazi hey wangifaka umntana wami wangifaka wangishiya obishini sengihlangana nabantu bakaLithuli ngiyabonga uzama wehlisa amaphilo ehlisa umoya isithando sami kuzolunga kuqala kunzima kodwa gcina kulungile my ngiyaxolisa ehlisa umoya dala sizoyilungisa lenkinga inamanga icathi ngahlula thina siyimbokodo ngaliphi ayilungi impela ayingazodlala ayilungi ngoba ibiyonakala manje yazi ngiyayibona sengifaka uorange ngiyazibona ngifaka uorange ngiyawezwa market angekhala ngiyababona ojele bengibiza usuboshwe sithanda sami Nkosi yami ngiyayibona ayilungi usufikela kuthini ayilungi silungisa nje ayilungi mama lenkinga right kodwa hey nansi neBP kodwa hayi kuyeza hayi kuyeza wewe ngane yami awungisize nanamhlanje inhliziyo yami iphukile ndodana wami ngangifisa into ezongenza ngiphinde ngikwazi ukumbona ngimbuke leyo zanayo mawuthi umzukulwana wami loyo ngingakudela konke enginakho siyabonga kodwa manginesiqiniseko sokuthi leli igazi lami
angifuni ukubudlala ngami. Ungangibizeli ngibuwe umhlaba wonke kanti ungibizela ihlazo. Ngoba nakho uzwile endaweni ukuthi khona umama wakwazi video lahlekele ingane usuthi awuthatha oshansi ngoba ngane yami ngiyogoba buka. Ngiyokubopha izandla nenyawo kanye nomlomo. Yabo nje ngoba uyiqhala into esuka lento uzuma. Hayi wengane yami uyohamba njengexoxo elincane elisanda kuzalwa. Uyobukhokhoba njengomama osana. Yabo nje ngoba uyithwele uyoteta usuhamba njengexoxo uyozufisa kube ngikhonela ibhodi ngikubambe ngesandla. Yabani lengane? Eyasandile ingane njengoba ngisho nje. Ibuphi ingane yami ubufakazi? Yabo mangakhipha ubufakazi inhliziyo yami buka ngimfunga ongasayikho hey ingaxola. Sisunabo ubufakazi ungabunikeza uma ongathi nje yabo ma Hey ngiyakuthembisa ngampela lengane ekasandile ngo1 no2 no3 okubhlungu nakho konke uthi impilo yenu bekweyeni engahlanise namuntu ngakutshela ubungozi baleyo nto ukuthi funda ngamaphutha ke manje mntana isimo esifana naso ungaphindi uyifake kusona azi i-background yomuntu azi ukuthi life yakhe injani azi ukuthi uphila nobani in case of emergencies ushonaphi have numbers yabantu ongaba contacta if kwenzeka izimo efana nalezi ungarely my friends there is no friend emhlabeni you understand usokuphilisana ngaleso sikhathi nomuntu uma ama friends akhe abekhona empilweni yakhe ngokweqiniso ungabe unawo kumanje la ezokufakazisa la phambi komhlaba wonke ukuthi yes umngani wethu bekuyingane uwedwa njengamanje iyona into esanganisa uma kamfana ukuthi uzoyikhulumela wedwa and une show ukuthi ngampela mhlawumbe mangasumtholele laba akhulume ngaba ngazi ubani nobani cathi ba u2 akhulume ngabo hayi lo yethu impela ngiyamazi ulakhi ngiyamazi hayi ngiyamazi impela lo munye yebo umfana onokuthembeka umfana oneqiniso akho kuthembeka nje babeganga bonke nalo wami ongasekho sengishiye nanangu ukhalakhala intombi yasentuzumo babemdibi munye nalemkhuba yabo yokuganga ingakho emazi kusho ukuthi naye wayehlala naye ebusuku ingakho nje usuzu nje wawuhlala naye ebusuku umtshela ukuthi hayi enze ukuthi hayi bamba ukuthi shona le wena ngiyakubona njalo hayi ukuthi angikuboni musu ngokushaya ngempama ngangibuka kanjalo Ungenze lutho ngizokushaya engane yami ngeke ungenze lutho mina musuphendula umuntu omdala Leyo ngane usizo la. Uyoyendlela uba leyo ngane. Ufuna usizo la. Ngoba phela baba yishonile. Uyoyendlela ubani? Ngidelele nje. Uyoyendlela ubani? Wena ngemali endoda yami. Ma, angithi umzali wakho lo. Hayi. Angiyena umzali wami. Noma usibeke phansi lengane le uyokuthi ma ngicela ungisize. Akuyena umzali wakho manje. Kodwa ufuna usiza ukuthi lengane oyithwele eyakwakhe. Kodwa uzomphika manje phambi komhlaba wonke ukuthi akusiyena umzali. Mina uthangile lolu daba lakho ekubeni wena uthakusiyena umzali ikuphi kanti into ukuthi lofuna ukubona kulo mama eza ngakwena usekuveze konke ukuthukusela kwakhe uzama ukulungisa lento and uyasho uthi uma ngabe ngempela lengane oyithwele eyomntanakhe kuyosiza bangabe kuyiqiniso uma lengane oyithwele ungena isho ukuthi umntanakhe sheshe ukhoxe sisi ngoba ke uzolungela nama I can see ukuthi la akudlala so mind language uma wakho lo uma kumama womfana okukhulelisile ngoba lengane ufuna ube nogogo uma unabo abanye ogogo abangakhulelisisa bekungafanele uze la kule show uzocela usizo ukuthi ngikuxhumanisa nomphefumulo understand yebo so ngizocela ukuthi uthobe ulalele ukudina kwakho yaqala ukuzwa lento akusiyona into akade ayazi mhlawumbe kabayenzi kanje kuyabonakala ukuthi lo mama akazilutho ithani manenze izinto ekucasheni zithi mase ifike ekukhanyeni bese neyikhuluma bafanele ikhuluma ngoamaqinisa yavela akukho okufihliwe ongakungibulula namhlanje ufuna usizo lakhe kodwa usazomthetha uyena uma wakho kusho ukuthi mina lento engizoyikhuluma la ngiyadlala ma yebo sisi cela behlisa umoya hayi ingane isibozi angisona isibozi mina yamusa isibozi wena lo odla imali endoda yami uyamuzwa imali yobugebengu imali hayi neyaka SARS imali yobugebengu isibozi lesi
lesi. Nawe isibozi Wabulala ingane yami wena. Awukazi ungitshela ukuthi ingane yakho yashona. Ngikwazelaphi kodwa ngikwazelaphi ingane yami ngikuthathaphi ngoba ngikwazi. Khane ngiyaqala nje ukubona leqhwagi phambi kwami angikwazi. Usuka angikwazi Nkosi yami mntanami. Mina nje ungivusela ama-minute omhlangano ekade sengiwangcwabile. Ngisize ngenzele ngikhiphele ubufakazi ngane yami ngoba ngempela kuyonakala manje uzoshipha ufudu kunuka umsuzo manje ngane yami kuyonakala kudabuya imkenke eselesele manje. Yini ongamkhombisa yona ukuthi ngampela ingane Ngingamkhombisa ithombe Nkosi yami yakhe ubaba wengane yakho ngingamkhombisa ithombe zami noSandile. Ayimkhombisi Mayi uye ubani lo ma benze uye ngimbone ngesiqhomo uye bakithi uye wengane yami kahleni ukuthi manje angazi ngoba khona uye ukuthi manje lezi zinto Nkosi yami hawu baze bakhiphelena amandla nani ke phela nibambene kanje Jehova moya ngcwele Hotela Nkosi yami hotela nginidla imali yami hayibo eyakho wawisebenza wena ubani wayemese ungakafika empilweni yakho umfana meqala lezinto ubani wayengiqela njalo ngo12 amkhulekele mayosebenza yimi unina njengamanje ngoba uthwele ingane oyithwele nguJehova wakhe emhlabeni ngoba ngathiwa manje ngiyaqalekisa njengomzali ngoba kuumzukulu wami njengokusho kwakho leyo ngane yami uyoyizala ngomlomo ngibafunge ozwidi uyoyizala ngomlomo leyo ngane wothi nje pay isuke angizalwa la mina ngisuka enquthu angizwisi esigodini sasenkonjani angizalwa la ngokuhlala nokusebenza ngila imlazi kaF kodwa ngisuke esigodini sasenquthu enkonjani mina ngane yami angibhedelwa anginandaba phela mina nalokho Nkosi yami ayisuke uzwile ngithi ayisuke yena undodana uye mina nje ingane yami imikhuliseke kahle ngemali yababwayo ngikhuluma nawe uzothula ngeke ngizwe ngengizwe ngawe phela mina ngishaya ngizoyiphula manje ngishaye manje mina uzofika ke lapho ngoba phela khona mina ophethe la mayi akuzokufika lapho babukeli ngicabanga ukuthi niyabona ukuthi kwenzakalani yazini ngizocela ukuthi umntwana angehlisele umoya ngoba mina mangisuke ngibiza umuntu ngisuke ngimbizela umuntu ukuthi inkinga abhekene nayo siyilungise njengamanje umama ngabe uyawehlisa umoya wena udla phezulu musu ukuphakama ngoba ngeke ukusize ngalutho uzozondlela lengane uzoyondla uzonginikeza imali yendoda yami uyabuza ukuthi ngayiphi imali bisebenzaphi angiyazi ukuthi bisebenzaphi angithi uyasho yena ukuthi ubugebengu ikona imali wade nihlezi naye athi ubeka ngimawakhe cha iyiphi le mali othi yendoda yakho ikumawakhe angazi for sure ikhona imali ayidlayo yendoda yami lo wena iphi ka akushiyela yona ayikho sengayisebenzisa Nkosi yami uyayibona ukuthi udinga usiza wena une pride nje enganasidingo yehla gele yehla mntanami zithobe intombazane ayithoba mina ngeke ngidlale lo mama umendo uyantshontsha noma ngaba kasekho umkhwenyana yehlisa mawakhe yipho eyintweni efana nalezi sithando sami noma ngabe amaphapha aphekeme kanganani ithathe lenkinga uyigodle uyibuza ukuthi uma kungenzeki kuwena fanele kwenzeke kubani because aqala ukwenzeka into ezikanje yabo kuyoba buhlungu kuwena uma manje ngixabana siphetha namhlanje lo daba lungasolvekile ngenxa ukuthi ingane ine pride engenasidingo muthathe njengengane nakho niyazazi ziyaphendula kuthiwa yini noma thuke ubani bani zikhuluma zingaqedi zazi ukuthi kugcina zona yeah understand so ngicela wenze kanje sithando sami ithathe lenkinga ungayinikeza omunye umuntu akube yakho luyeza usuku lokugcina uzobelethwa lo muntu uthe wena eza kweni ingane asifaniswa namuntu hayi lutho angeke uzubuze kumakhelwa nobuze edadewenu lutho uyoyibonela ingena ngomnyango ukuthi eyakho le phela nje ngizofuna yena ahambe ayoyithola ukuthi udingani kuwena lolu siza ngibizele lona uyalidinga noma akadingi na uma esalidinga lolu sizo kuzomela abhekisa ikhanda phansi ukuze athole lolu sizo efanele ukuthi umnikeze lona uma kuyingane yakwakho ngicela umtshele namhlanje ukuthi amalungelo engane uyowalungisa ungathi lengane mayihamba namhlanje isisu siphuma bese siyahlukunyezwa wena kule show ngifuna masiphuma kule show lengane ihambe yokhulisa lengane ibuye kuwena isithi ma
ngijunge date ukuthi and ube khona kwamina ungangifonela ungitshela ukuthi lengane iyobeletha ngiyokuphelezela ngiyofuna ukuyibona ukuthi iphela kanjani ngoba kumnandi kumina njengoba iqale kanje iphele ngingayazi hayi ngoba ngilandela indaba zabantu kodwa ngifuna ukuthi udaba engiqalile ngiqede ngalo ngifisa lengane uyibona ukuthi yakaba ukuze uwenze imfanele ezifanele ngendlela ochaza ukuthi ubuyithanda ngayo ingane yakho ngoba uyodlo nembeza uma ngabe ngempela lengane uyikick out kanti lengane ethwele umzukulu wakho ayike babukeli nithandiwe yimina ngihlezi nanje asambe nje siphelezelani ningasabi ngixolise nje impela ngedatha leni ukuthi lokho liphelile kodwa ke manje niyazi ukuthi sila ngenxa yenu ukuba nikho nina ngaba sikho la siyamuzwa umzali uangry kodwa sengizamile ukukhuluma naye and ngiyambona ukuthi uya ngokwehlisa umoya ngaphandle nje umntwana wethu mezovumela ukuthi azi ukuthi umzali lo noma ngaba ngakhiphana emlomeni wakhe ukhiphisa okudini ngoba lento ubengayazi ukuthi ubhekana nenkinga efana nale ngifuna babamsana ngoba lo muntu obangwayo la akasekho kodwa kunomphefumulo ofanele ufike emhlabeni odinga umama odinga ugogo cela nivalelisane kahle ma ulindele angithi uzomazisa uma ukuthi ubeletha nini nisazophinde nibonana noma khona okunye usafisa ukusho kuma wakho okuthize ngalo mntwana omthwele hayi sisazophinde sibonane sixoxisane ukuthi lengane ngizoyikhulisa kanjani uyacela ukuthi niphinde nibonane nixoxisane hayi ukuthi uyasho ukuthi usazophinda awumtsheli ngiyamtshela ngoba vele le mali engizokhulisa ngayo ingane akuyona yakhe ngeke kwenzeke-ke sithanda sami ngendlela uthanda ngayo ngithe ngicela inhlonipho ihambe phambili singane yami akwenziwa njalo isibozi wena shoda ngeyibungu nawe isibozi awungcoli mina nje ngicela uhlelo lungisize yebo mayeseyoteta athinta uhlela lazise anginankinga okay ingane mayithi qatha ngiyoyibona iphuma lapha emswaneni wakhe ukuthi le eyakozwide alright emva kwalokho ngizowenza inhlolo lezi zamagazi ezenziwa manje okay ma ukuthi yonke into iyaqonda yonke into ibanjalo ngiyobe sengiyakini ngane yami ngihlawula ingane noma ngenzo okukhulu ngivele ngiyilobole ngiyithenge edlozini kube ingane yakozwide ukuze lengamelana ngoba lengane mina ngizoyibulala hayi ngeke ngikwazi ukuphilisana lona ngizombulala angithi phela uyazi khona nithi ukuthandiswa akukona ke khona lakuphama ngeke yazi ngenze ithile yakho le ngekwazi hayi ngeke ngekwazi ngiyakutshela mama ngeke eyami ingane yayingihlonipha ngangithi noma ngilele ebusuku ithi mama ngiyakubona ulele kodwa nansi imali angasi ayangasi hayi kulungile siyabonga babukela osuku namhlanje sicela ukuthi sivale njengoba esho ukuthi umama ufisa ukuthi athintwe uma esezobelethwa kuneyinhlolo ayithize ayozenza ezizomgculisa ukuthi eyakwakhe ingane noma kuyonela kwakhe ngicabanga ukuthi ke intombazane lapho yobe ingesena choice ngoba phela umntwana bese khona kodwa as long as umama ezale ebonile ukuthi ingane eyakwakhe uthi akanqabeli utho uzolungisa nina ngidinga nizweni ngidinga lo mzukulu nimkhulise kahle nobabili omdala omncane wehlelo omdala wehlelo omncane thank you so much please don't forget to like share and subscribe love you South Africa see you next time